malume ukuthi emalini sibuye sishodele nomntwana kuyabheda ngangakumbhalisa iqolo ngoba ngangazi ukuthi yini ngibalekela ukumbhalisa. Ngathi-ke malume sengisuka ngamthatha umntwana ngahamba kumbhalisa. Mengifika la kubhaliswa khona ngithi ngiyambhalisa umntwana kuthiwa umntwana uyahola iqolo. And futhi lapha mengifika kubhalwe igama lamalumekazi. Bayangitshela nje kuthiwa nawe umuntu oholela ingane. Bangibuza ukuthi mina ngiyadinga yini ingane, ngasho ukuthi ingane yami ngabachazela isitori sokuthi mengicelile ukuthi uyohlala nomalumekazi kanje kanje kanje, kanti-ke umalumekazi usezoyibhalisa-ke ingane-ke mengifika lapha-ke uvela igama lakhe. And futhi ngabuya ngiza kuyena umalumekazi sengitholile lapha. Ngafika wena malume ungekho, kukhona umalumekazi. Umalumekazi ngafika ngamtshela isitori ngathi umalumekazi ubhalisa kanjani ingane iqolo, mina mawakhe ungangitshelanga kanje kanje kanje. Wafike-ke umalumekazi wangeyisa wakhuluma okuthandayo-ke sagcina singatholananga naye kahle. Ngase ngihamba ngibuyele emuva ngoba-ke sengifoneleke nabo bhuti laba uhlelo labo ngoba basiza abantu, ngoba sengibuya ngithi cela bezongisiza-ke ukuthi ngikwazi ukungena la ekhaya ngizokhuluma nomalumekazi ngithi ngizomfica noba uthukuze ngikwazi ukukhuluma nani ngibuze ukuthi hawu ingane yabhaliswa kanjani iqolo mina ngingekho, mina mawakhe ngingaziswanga lutho. Ngoba phela noma kuthiwa ingane iyohlala nobaba wayo kuthiwa wena mawayo muhola hambisa konke nekhadi ukuze nabo bezobona ukuthi ingane bayisiza kuphi nakuphi. Ilokho malume mina okungithusile, ingakho ngibhalele obhuti labo ukuthi cela bengisize. Yebo baba, uyaluzwa ukuthi udaba baba lumi kanjani? Iyaluzwa. Nami ngisashaqekile nje ukuthi kanti umzukulu kukhona imali ade seyithola. Angikwazi mina lokho. Wena malume usho ukuthi mungu awukwazi nje, wazi lutho nje. Ngiyakushwama nje lokho. Nihlala malume nonke nomalumekazi, wena awazi nje lutho nje ukuthi ingane yakho. Futhi phela umalumekazi akangitsheli lutho mina, kodwa kube kuyimina enginhloko la ekhaya. Ngoba nje efika kumina efuna izinto ngoba wathi ufuna isitifiketi nje sengane, ufuna ukukwenza ngamniya ngoba vele inini enhlala nengane, kanti uyazini ukuthi uyowenzana namalume nje awazi. Cha, ngazi lutho nje kwamalumekazi wakho Shanami. Umalumekazi wakho ngazi ukuthi ingane ihlala nami, imina engenza idingo zayo. Ukuthi khona ekutholayo angazi lutho mina. Mina nje okungixaka kakhulu malume ngifaka nemali njalo uma kuphela inyanga ngazi ukuthi khona nemali etholwayo ngala yengane kwami, ngenza sure mina ngaze ngilenze iphutha ukuthi ngingayifaki imali yengane. Hayi, angikwazi lokho. Hayi malume uyangixaka-ke ngoba angikwazi impela nje. Usho ukuthi khona izinto azenza ngapha umalumekazi ngingazazi mina, ngiyinhloko yomuzi. Hayi nami ngiyathuka-ke malume, isikhathi eside kangaka mina ngazi ukuthi ingane lutho, ngifaka imali nje mina njalo ngiyazi ukuthi emholweni wami ngikhipha imali engaka nje iyahamba iza kunina ukuze ngizokwazi ngihlalela kahle nomntana mnazi ngani ukuthi ngithengane. Hayi, lokho nje okushoyo ngikushoya manje ngoba ufika nje angikwazi ngenhloko. Hayi incotho ukhona naye umalumekazi impela, mina ngiyashaqa nje ngiyamangala ukuthi ungahlala nomakoti wakhe endlini nengane wazi lutho nje uyikwenu inhloko yekhaya. Kusho ukuthi lo mama iningi izinto angifihlela zona. Hayi Ngingahlala nengane isikhathi esingaka ngingakwazi konke lokho. hayi nami ngiyathuka malume ukuthi awazi isikhathi ngihleli nalengane. Kuyimina ngene ezimalini gula ngiyale. Kanti khona into ayifihlile ukuthi ingane khona imali eyitholayo. Wohlube khona lokho njani lokho simfonele. Baba Singakwazi ukuthi simthinte. hayi ayikho inkinga baba. Mhlambe kodwa nayo seyabuya ake simthinte. Ngicela ukuthi azokuzongizwisa angichazele hayi kahle. awufonele ngempela malume. ngicela simthintela kule number yami ngoba iyona engazi ukuthi singakhululeka sikhululeke. Besicela usiphe inamba ma. Number 072 hayi le nkinga ifuna wena mfana ufike njengamanje. Angazi nami ngizoyithini ngingedwa. Noma mchazele baba. Cha ingane inkinga emayilana nengane le kade ihlala la umzukulu. Ingekhadi. Angazi ikhadi kanjani lenze njani, nangazi lutho, niyazana nini nizokwazana. Ukuthi wabhalisa ingane. Ukuthi wabhalisa ingane kanjani. Engangitshelanga. Mina ngazi lutho nje. Yingakho ukuthi fa ufike wena. Wena ngeke uze wazi. Cha mina
mina webaba ngiyazi ngoba phela ingane vele besihlala nayo bengingikwazi ukuthi ingane ngiyibhalise ngayibhalisa ingane ngiyayihola ipeni imali yayo nekhadi futhi likhona lapha ngicela ikhadi-ke. we mama ngixolise nje ukungena ungakwenza kanjani ukuthi ungamtsheli uma wengane uvesane ubhalise ingane yomuntu without ukuthi uxhumane nomzali wayo? Uma wena gaxekile Angizwa? usubani-ke wena gaxekile Okay sisi phela usisi ucele thina ucela ukuthi simsize size la sizothola ukuthi Kodwa imali engangiyiletha njalo ngenyanga wawuyithatha. Ungakhulumi ukuthi ingane usuyibhalisile eceleni. Wawuyithatha imali. Isihambile-ke phela ezandleni zenu. Ngicela ikhadi lenganyami lo ibhalisile mina ungangitshelanga. Angala isahlali-ke la ekhaya. Letha-ke phela ikhadi musu ugoloza nekhadi lengane. kodwa kanjani nje ikhadi ingane engesiye yakho? Kanti ubufuna ngazini? Hayi yabo nje indlela owenza ngayo sithi bonakala engazi ukuthi ubufihlile ubuwenza ubugebengu lokho. Uyabona mangase lalela sisi lalela Ubugebengu. Awungitsheli yonke le ingane ngihlala nayo sonke isikhathi la unyaka wonke. Yabo nje makuthiwa nje sikhuluma iqiniso mangase lento siyisemaphoyiseni ungaboshwa ngoba ubugebengu lento oyenzayo. Awumtsheli ngani uma wengane ukuthi ubhalisa ingane without yena azi? Noma sengifika ngizokhuluma naye umalumekazi. Wakhuluma ukweyisa la. Ngizombuza ngayo indaba yekhadi lengane. Wakhuluma ukweyisa la ngaze ngaphuma ngahamba. Wathi ngaphinde ngibuye emzini wakho. Wakhuluma ukweyisa. Mina ngangize kahle malumekazi ngizokhuluma indaba yekhadi lengane le ohambile wawebhalisa ungangitshelile mina. Mawayi. Yabona we mama ukuba ubungafuni ukuthi akhulume ukweyisa ubuzokwenza into elungile. Kodwa manje ngendlela owenze ngayo kwawena nawe uwena ozehlisela isithunzi ngezenzo zakho. Ubugebengu nje lobo benzile malumekazi ubugebengu. Uyalifuna-ke ikhadi? Kahle lona malumekazi wenza ubugebengu ngoba nomalume awumtshelanga. Umalume akazi lutho. Uma ngimbuza la umalume akazi lutho. Wenza ubugebengu lobo benzayo. Baba kusho ukuthi mama iningi into oyifihlayo ngingazi mina ngumnumzane wekhaya. Uthi angithini manje makunje?